Sanibonani, ngiyabingelela. Umuntu uyenziwa lo uNkulunkulu weginci umnandi ebhemile isithutha senkuzi umajikele eshobeni. Cha, awukuningi bafowethu. Ngize ngendaba ye challenge yeqembu lapha amakhabazela. Hayi, sengizogcina ngiya-accepta le challenge ngoba manje ngiyayibona ukuthi iyakulandela impela izinama ejezini, uyalazi iphele endlebeni. Ngithe angisuke, ngisuka kude kakhulu la ngisuka khona njengamanje, ngisuka all the way from KZN ngoba ningibona ngilapha phambi kwaSotoka. Ngithe angiyihloniphe le ndoda kwaSibiya, la ngila emashingeni njengamanje. Ngizothi hayi, angiyivume phela le challenge ngoba lensizwa le isize yayiphonsa inselelo yaze wafika la ekuthenini nami njengomuntu, njengoba ngiyilo muntu engiwuye nje, akuvumi ngempela ke manje ukuthi phela ngingaqhamuki uma sekunezinkulumo ezikanje. Cha, mfoka Mkhize, njengoba ngiyacabanga ukuthi ndoda uzo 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 uzoyithatha iadvice yami engangutshele yona nakuqala, ngikukhonze kakhulu. Angifuni ukuthi uphoseke ezibeni esineyingwenya uhamba wedwa. Ngiyacabanga ukuthi wangizwa mayelana nale ndoda unana na leyana ke, ya, uyayazi ke wena leya yakini. Ngiyacabanga ukuthi nizobe niphelezelana ndoda, nitetane, ngoba mani ngeza ukutetana mina ngizovele ngiqhamuke nalesi, ngifike nalesi siginci sami lesiyana esinganga le phone, ngishayele sona nje, bese ke uyajula kube manzi ke, Khabazela, ngoba phela wonke umuntu okudinga ukuthi athole inhlesanyana yalokho engikuphethe njengoNkulunkulu weginci kumele agijime abe manzi, kuthiwe gijima wena ngoba senze uyagijima, into enjalo nje. No, challenge accepted, okunye kuyalandela maduze. Ngila emashingeni, bengeke ngisaphika mase ngithinta uSotoka, ayikhali. Hey, ngavele ngamzwela ke manje umfo kaKhabazela. Umfo wale kithi kwekhaya kogogo wami, phela ugogo wami uMkhize bafowethu. Hayi, isithutha senkunzi sithi mfana, hey, yangazi mina makunje konakele. Kusasa siyeza neposter. Siyeza ne date. Ukuthi izokhala kuphi nendawo ngayiphi date. It's a done deal, live event, kuzobe kukhona iband ephelele kumakhabazela, kuzobe kukhona iband ephelele kubhemile. Awu, the smoking one madoda. Hayi. Hayi, hayi, ngavele ngayiphosela, ngavele ngayiphosela. Ziyobulalana ngo live. Niyezwani ngo live. Ucula bukhoma, ikhala bukhoma. Nazo ke.